Hayi bethi mina ngiyabona bashisa izihlalo bashisa neground. Kodwa manje mase bezoshisa ucoach. Ucoach? Bethi bamshiselana ucoach manje. Muphi ucoach manje? Ucoach lo weChiefs. Ukopela? Ngoma yena lo weChiefs. Hayi, wambonesha. Angaze ngibonesha, ngibone seshile mina. Kona ke wambona ke ngakahle. Yena ukopela. Awuthi bengazi ngimbone, ngangimqala ngoba singimbona nje seshile. Yabona uthawazi. Awungangitshela ukuthi ubevele nje phela. Ngocabanga wona ngabosha umuntu oyedwa ukuthi ashise iground aphinda ashise ngakhosha. Kwaboshwa 2. Hayi. Aboshwa 2 na. Bambopha nje nayo coach. Ebeshile futhi bambopha. Phela bambopha amabhandishi yena. Oh. Ngiyacabanga nje nami phela akekho umuntu ongangaboshwa amabhandishi eshile kanje. Yabo naye. Hayi akaphumile le ndabeni. Phela. Hayi manje sihluku la beChiefs.